Well, the statement, I must categorically say, lo qeda kukhuluma njengamanje uKhohle Barnard ilunga lePhalamende elimele iDA la uthi uKhohle lo uBarnard lo uyingxenye yekomiti leli elibizwa nge-ad hoc committee ezobiqala ukuhlala kusasa elido umnumzane uLeganyana ezohlala kusasa ilalele ubufakazi obuzobe buthulwa uGeneral Nhlanhla Mkhwanazi. Now uBarnard uthini ke pho yena? Barnard uthi before aqala athula ubufakazi bakhe uMkhwanazi kuzofanele axolise kuyena ngestatement asenze ethula ubufakazi kwi-commission le ekaMadlanga. Umama ke lo uyaqhubeka ukuthi yena ufuna axolise lokhuzana uGeneral. Now uyasho ukuthi yena uyimember yekomiti yamaphoyisa awekho ngaphezulu kwabo ake sibuyele emuva ukuthi kanti wathini uMkhwanazi. uMkhwanazi wakusho lapha kuyilokhuzana kuMadlanga commission nalapha kuleya interview ukuthi ama-politician even nanezidatheli namajaji nabo bonke nje baningi bahlangene balwisana nengalo yomthetho. Uma ngabe bebona ukuthi usuyasondela kubona banezindlela zokukuthreatenisha ngaphandle kokukuthreatenisha njengokuthi nje baqale bafafaze indaba ezamanga ngawo ezingekho bakukhandela izitori ngenhloso yokungcolisa igama lakho nanokuthi yonke ke into osuzobukhuluma ngayo thina njengomphakathi sikubuke njengomuntu oqamba amanga nongathembekile. Lana ke uMkhwanazi wakusho ukuthi unobufakazi obuningi obuthinta lo mama noma lesalukwazi lesi ovelayo ukuthi ungeneshi ekuphazamiseni kokusebenza komthetho. Khumbula phela lezi khohlakali ze-DA ziqedile imali lapha eKapa ikhohlakali ze-DA lezi. So nabo ngekhathi isondela i-crime intelligence kaKhumalo elido Khumalo Dumisani Khumalo babe sebeqala ke ukulwisana ne-crime intelligence leyo esikhundleni sokuthi baye endaweni engcono efanelekile eminyangweni ofanelekile bakhulume noma baxoxe ngezinto ezithinta le unit le bona bebephumele ezindabeni bayisakaze indabeni indaba ekhuluma ngale unit. Ezinye zezinto uyasho uMkhwanazi ukuthi zibucayi akuzona izinto ongayixoxela umphakathi ngaphandle kube umuntu ofungile ukuthi lezo zinto uzokwazi ukuyigcina ngendlela ephephile. So inhloso yabo ukuthi nayo i-commission le noma nayo i-crime intelligence uphiko lolu nalo lubuye uma seliphendula shuthi balwe phambi kweintatheli okusho ukuthi la phambi kwethu noma lento ebizwa ngokuthiwa i-public platform singekho isidingo. Ziningi into azisho ke uMkhwanazi ezivezayo ukuthi unabo ubufakazi obuningi ukuthi lo mama wenze njani. Uyafana ke nalowa Adams lo owagcina ethi yena uthola information ishuthewe ngaphansi kwesicaba. Naye ke lo mama naye unayo information eningi. So bayamnika information la eceleni abuye azoyisakaza la. Now ngebhadi into yokuthi uKhumalo uDumisani Khumalo general lo iboss le ye-crime intelligence obekuyiyona ethe ifakaza yasiyanqamuka iMadlanga commission ngenxa yokuthi yaveza ireport ukuthi ayiphilile bingakafiki kuBarnard. Ingakho ke ishaya phansi nje yena ezenza ngathi ungcono akangcono. uMkhwanazi wayeseshilo ukuthi bukhona ubufakazi sesimbonile uMkhwanazi mase kwayisho into bosaba ngempela ukuthi hayi kuyeza kukhulu futhi okubufakazi balokho iDA yathi ayifuna ukumdefend uBarnard futhi ayikufuna ukuphika lokho kodwa ilinde ukuthi kuze kuthule ubufakazi.
angithi ke nababekho sure iDA noma ke ukuthi bungakanani ubufakazi uKhumalo abuphethe obuqondene neDA. Lezi khohlakala zeDA zabothi fanele zisho kanjalo zona ukuthi sizolinda ubufakazi then sizobe sesiphawula emva kobufakazi. Nawo lo mama udemand iapology yena noma ufuna ukuthi kuqalwe ngaye uzenza ukudlama-ke la salukwazi lezi bayasho abantu ukuthi labantu laba esikhundleni sokuthi bayeke ukuye ey'ntathelini noma bezithangamisa izindaba abeze la kulama komiti afanelekile. Umuntu uyaphenika, uyababona abantu abaphenika bayaphenika manje labantu basiphathe kabi kakhulu South Africa. Now sebesezingeni lokuphenika, bazama manje ngayo yonke indlela ukuthi bazipende njengabantu abahle. Akade naye umama lo akeze la phambi kwekomiti le ngebhadi ke futhi uyahlala kuleli komiti bamdefendile ozakwabo ukuthi akangaphumi kuleli komiti akakhethe yena ukuthi uyahlala noma uyaphuma. Okusho ukuthi kwabona bafuna ukumgaxelisa ukuthi angeke kube athi naye ahlala kuleli komiti kodwa futhi kube uyena okwazi ukubuza imibuzo. Kuningi okuzokwenzeka la. Hlala la siyaqala kusasa. Wena ukufollowa leli page nje ufollowe nayo inhloko hlela ukuze lezi zinto ezinjengalezi sibuye size la ngaphambili siloke sizichaza nje kancane kancane ukuze nabantu bakwazi ukuyibhalansisa lezi zinto. Thank you.